Akekho omunye uNkulunkulu esingaya kuye. uNkulunkulu ongcwele nophakeme nonamandla wuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uzishiyele wena amadolo ayizinkulungwane eziyisikhombisa angakhothamanga kuBhali. Wayishiyela uNkulunkulu imlomo nengamanganga. Men of purity, men of stature, you have preserved for your own glory. Siyabonga Nkosi engcwele nenkosi ephakeme. Ukhulume noEliya wathi hamba uyehlane laseDamaseku, uyakumgcoba uHazaliyeli njengenkosi yaseSiriya, umgcoba uJehu njengenkosi kwaIsrayeli, uyakumgcoba uNkulunkulu ongcwele uElisha njengomprofethi esikhundleni sakho, obalekela inkemba kaHazaliyeli uyobulawa uJehu, obalekela inkemba kaJehu uyobulawa uElisha. Siyabonga Nkosi engcwele nakalesi sikhathi that you are raising for yourself an army, my God, that will stand and defend the cities on their knees and defend the gospel in the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ubhekile naphakathi kwethu wayikhethela kanjalo. uNkulunkulu ongcwele, ekuseni you are here to fashion them, oh God, as men of war in the name of Jesus Christ. Khazimulo esiqongweni seyintaba, ubukhosi bonke nodumo namandla, uNkulunkulu ongcwele, akubuyele kuwe. uNkulunkulu ongcwele, simi njengalabo abamamezelayo uNkulunkulu wethu ongcwele, bathi revival come, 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 revival come, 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 revival come, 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 revival come, come, come and hit the nations. We thank you, we thank you. Oh, you are worthy, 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 you are worthy. Uhlizizwe ngenkazimulo yakho, udumo lwakho luzwakele ezizweni, izizwe zonke ziyakwazi ukuthi khona inkosi ekhipha abantu bayo egqileni ngesandla esinamandla, ikhona inkosi echitha izizwe kwisiqhwaga, ikhona inkosi eyenza into ezinkulu nezesabekayo, uJehova Sebawoti yiligama lakhe, uyababazeka emhlanganweni wabangcwele. Be exalted, O God. Be exalted, Heavenly Father. We bow and we honor your great name this morning. Singashayela uJesu izandla, bazalwane. Shayela uJesu izandla. Oh, the great high priest. The great high priest, the great high priest, the great high priest, the great high priest. Shayela uJesu, shayela uJesu. We honor you, we honor you, Jesus. Oh, we honor you, Jesus. Be exalted, be exalted, O King. Be exalted. Ah, siyabonga. Hallelujah. Before nje ngibingelele, uthi uPhilip sikhombisa ubaba kuyobe kusanele. We want nothing else but nje show us the Father. Uma sibone nje ubuso bakhe kuyobe sekusanele. Hallelujah. Uthi uJesu, Philip, Philip. Philip, Philip. Obonile mina ubonile ubaba. Hallelujah. Obonile mina. If you have seen me, you have seen the Father. Hallelujah. Nowamkela mina wamkela ubaba ongithumileyo. Hallelujah. Obonile mina. Hallelujah. Uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Hallelujah. Uthi isinkwa sokuphila singuye wehle ezulwini ukuzosuthisa umhlaba. That is, uthi I am that bread. Uthi umuntu uyadla kimi angalambi. Hallelujah. Uthi nasendulo lesi sinkwa sifani nalesi sadliwa okhokho benu babuye bafa. Lesi umuntu udla kuso bese engafe ephila phakade. Hallelujah. Uthi I am that bread. Kakade kwakungasiye noMose wayebanikele lezo zinto, kodwa ubaba. Haleluya. Uthi "I am that bread." Haleluya. Ngivela kubaba, ngizowusuthisa umhlaba. Haleluya. Jesus is the bread. Ekuseni I greet you, bazalwane. Ngibengela my mom and dad. Hallelujah. Upostoli Mbuyazi nomama Mbuyazi, I honor you kakhulu, bazalwane. Amen. I celebrate you, ma. I celebrate wena, baba, kakhulu in the name of Jesus. Amen. First Samuel 7 verse 13, lithi iBhayibheli, uSamuel nje akhona, lithi the hand of God was against the Philistines. Esaphila nje uSamuel, noma ngabe wayesempunga engasaboni emehlweni, kodwa nje the fact that makusekuseni uvukile uSamuel usaphila, lithi the hand of God was against the Philistines. Hallelujah. Lithi they were subdued, they were defeated. I believe it was a spiritual intelligence that was hidden from them, ngoba noma amaFilisti ayengahlela inqola ezingaki, haleluya, noma ayingayihlela athi sibazuma ebusuku, siqhamuka ngala namhlanje, izinkemba zethu kukanje kukanje, si updateile ama weapons, but for the fact that uSamuel is alive, lithi isandla sikaNkuluNkulu sasimi simelene namaFilisti ngenxa nje ukuthi uSamuel usaphila. Haleluya. Ngalawo mazwi, I greet you, baba. I honor you. Hallelujah. I know, uNkulunkulu, bazalwane, ukuthi we just cannot fail. Hallelujah. Ngenxa kababa uNkulunkulu noma asiphe yena, we just, failure is not our portion. Failure is not our portion. Hallelujah. Amen. So long as Samuel was alive, esaphila nje uSamuel. Amen. I understand ukubaluleka kababa and the role it plays empilweni yomuntu nakwi-destiny yakhe. Amen. Inhliziyo yami yonke, I am so honored to be fathered by you, baba. I am so honored. Yes, my life has changed altogether. Amen. I'm one of those, I don't play with words. I know these days umuntu usho noma yini ukuze athole lento ayifunayo. Amen. We live in those times where umuntu engasho noma yini if nje kuzomnika lento ayifunayo. But I'm one person who's careful with words. I don't say something unless I mean it. Amen. I'm so honored to be fathered by you, Baba. Amen. Father's Day kusasa, but i-Father's Day every day kumina. Paul will say, "Timothy umntanami, ngadebesela isiphiwo esikuwe." Timothy umntanami. The role of a father can never be replaced. Yes. Timothy umntanami. Balekela izinganekwane, Timotheo. Gwema ukukhuluma okuyize. Nayekela ukufunda till I come. Sheshe ufike kimi bungakangeni ubusika. Azi, Timotheo, ukuthi kuyovela izikhathi ezikanje. Bazalwane, lawo mazwi awatholi nomaphi? From the Father. From the Father. From the Father. Amen. Sheshe ufike kimi, Timothy. Uthi uDema ungishiyile ngoba ethanda lelizwe. Thanda lelizwe, uDema wangishiya. Shiyile uDema wahamba. Now sengibhalela wena, Timothy umntanami, because I know you are diligent in the matters of God. Sengibhalela wena. Amen. Uthi Uthi umgweme Alexander, umgweme Alexander, umgweme Alexander. Yes, umgweme Alexander. He caused me great harm. Kaningi emelene nami. Umgweme nawe, umgweme, kungenzeka kwenzakalisi. The words of a father. Ngicela shayele ubaba wami noma wami izandla. Sibonga uJesu ngabo. Sibonga uJesu. Yes. Sibonga uJesu. Ngibingelela bonke abafundisi abakhona phakathi kwethu. I honor you kakhulu. Bingelela obaba, omama nabantu abasha. Amen. Phambi kwenu bazalwane, uzibusiso zenkosi uJesu. Amen. WakaNjoko isibongo. I love the Lord. And I'm a daughter in this house. Amen. I'm so happy I'm a daughter in this house. Ngicela ningamukele bazalwane ngikanje. Ngiyacela ngamukele nje kanje. Amen. Ngiyabonga sisimalini for smiling, sengamukelile kanje. Yes. I'll be very brief, but I come with the word of the Lord. Youth impact in the last revival. Sizofunda incwadi kaEsther 4. Verse 12. So they told Mordecai Esther's words, and Mordecai told them to answer Esther. And this is the answer ke kaMordecai. Do not think in your heart that you will escape in the king's palace any more than all the other Jews. For if you remain completely silent, if you remain completely silent, if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place, but you and your father's house will perish. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this? If you remain silent, completely silent at this time, hallelujah. Kusho ukuthi this is not the hour to remain silent. If you remain completely silent at this time, what's going to happen? Relief and deliverance will arise for the Jews from another place, but you and your father's house will perish. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this? Uma kuthula nokuthula Esther ngalesi sikhathi, ukukhululwa nokophulwa kwabaJuda kuyokuvela kwenye indawo. Wena nendlu kayihlo nibhubhe. Before I move further, Baba speaking about revival. And ey'nsukwini he made a declaration, he said, sesisemagcekeni ayo imvuselelo. Amen. Uthi uMordecai ku-Esther, if you remain silent at this hour, relief and deliverance for the Jews will arise from another place, but you and your father's house will perish. Kunamazwi akhuluma uJesu in Matthew 12. Uthi ongenami umelene nami. Nongamuthi uyahlakaza. Amen. Ongenami umelene nami. Nongabuthi nami uyahlakaza. The agenda and the heart of God in this hour is Is revival. Hallelujah. The agenda is the latter harvest. That is the agenda of God. I believe uma uNkulunkulu kuthiwa une-diary, uma uya kwi-diary yakhe, you see ukuthi the agenda, hallelujah, is the harvest, the end time harvest. Hallelujah. uNkulunkulu uqoqa isizwe, iqoqela kuye. Hallelujah. He's gathering the nations kuye. Hallelujah, njengenkosi. There is a mandate esihamba nayo. uNkulunkulu akasindisanga and then waseyasidedela and then, but there is a mandate. Hallelujah. And every time makune mandate, kune sense of urgency attached to it. Hallelujah. Like uma umuntu enika umyalo, there's always urgency attached to it. Amen. Kanjalo nethi mandate ine urgency. There is a rush to it. Kuyaphuthuma. Hallelujah. The end time harvest. Uthi in the book of, uthi preach the gospel kukho konke okudaliweyo. You go and preach the gospel kukho konke okudaliweyo. Hallelujah. Kusho ukuthi bazalwane, according to Matthew 12, if noma kuthiwa inhle kanjani into esiyenzayo, kodwa uma ingaqoqele esibuyeni sikaJesu lesakhulume ngaso, hallelujah, kusho ukuthi siyahlakaza, ngoba uJesu uyabutha. Hallelujah. Noma kuthiwa ku fancy, glamorous it is that we are doing, nesibhizi ngakho wherever, hallelujah, siyahlakaza if we against the mandate. Maye konjalo, maye kithi uma kunjalo. Hallelujah. uJoel kunesimo lapha kuJoel, uthi uJoel uyaprofetha, uthi Israel ke yakhona into enje. Kuthi kwaye kwenzeka yini ukuthi okudliwe isikhonyane esakushiya kuphinde kufike inkumbi kudle, iphinde ishiye, phinde kufike inkasa idle, phinde kungasa kudepletheke until kuphele kuphele kuphele. Uthi Israel ke yakhona into enjengaphambili, okudliwe isikhonyane kwasala kudliwe inkumbi, kwasala kwaphinde kwadliwa inkasa. Uthi lento ilandiseni abantwana benu. Hallelujah. Uthi for this reason, base kwakunesimo laphana. Uthi for this reason iminikelo igodliwe endlini kaNkuluNkulu. Uthi nezithelo zomvini ziphuthile. Uthi abapristi bayalila. Uthi Joel, biza umhlangano ongcwele. Kwakuphuthuma, phuthuma bazalwane, kwakuphuthuma. Joel, biza umhlangano ongcwele, Joel. Hallelujah. Uthi abapristi abasondele. Uthi ningabe nisayidabuli ingubo, kodwa umuntu akadabule manje inhliziyo. Haleluya. Ningabe nisayidabula manje ingubo, kodwa aklebhuke inhliziyo manje. God was calling them, efuna i-response from them because babehlubukile. uNkulunkulu ubefuna ke bathathe i-posture of repentance. Haleluya. Kwakuphuthuma, urgency. Uthi iy'thelo zomvini yiphuthile. Uthi abalimayo bayakhala, ngisho iy'lwane zasendle ziyalila ngoba akukho lutho emasimini. Uthi kodwa nansi iremedy. Uthi abapristi abeze balale phansi phakathi kompheme ne-altare. Uthi Joel, memezela ukuzila ukudla, Joel. Uthi abalale phansi abapristi phakathi kompheme nealtare. Uthi bengabe sakhuluma into eziningi, bathi, "Hawukela, Jehova." Uthi abasondele bazokhala, bathi nje, "Hawukela, Jehova, ungavumi ibandla lakho libe inhlamba. Hawukela, Jehova, wozani nizolala phansi." And when they did that, bazalwane, when they took the posture of repentance, bama kuyo, uJoel lithi wama. Ababetha amacilongo, babetha amacilongo, babiza umhlangano ophuthumayo. UIsrayeli wonke gathered endlini kaNkuluNkulu, bazokhala phambi kaNkuluNkulu as he commanded. Uma beqeda ukwenza njalo, lithi iBhayibheli waphenduka uNkulunkulu, wazwakala ethi, "Jabulani, bantwana baseSiyoni, Jehova wenzile into enkulu." Wathi, "Jabulani, zilwane zasendle." Uthi uJehova uthumela imvula yamuva neyaqala kuhlangene. Uthi ibuya ziyogcwala ukolweni, inkongozelo iyogcwala amafutha kuchichile. Jabulani, bantwana baseSiyoni. Uthi niyodla nisuthe, bese nazi ukuthi uJehova uphakathi kwenu, nilibonge igama lakhe, yena oniphathe ngomusa. Usethi ke, "Ngiyobuyisela kini iminyaka eyadliwa isikhonyane, yadliwa inkumbi, yadliwa inkasa." Uthi impi yami ebengiyithumele phakathi, uthi ngiyoyibuya, "I will restore those years." Uthi kangiyokugcina lapho, bese ngithulula nomoya wami upon all flesh. Bazalwane, uNkulunkulu akamanga, wakamananga. UNkulunkulu wavuka, wathi nje, "Ngothulula umoya wami phezu." He commanded something from them, and when they gave it to him, warespond uNkulunkulu. Khona into uNkulunkulu bayifuna kubo. Wathi, "Wozani nilale phansi, zilani ukudla." Ha, oh, wakhuluma uHosea, wadoma eshayile, wasidwengula, kodwa uyakusiphilisa. Asibuyele kuJehova. Noma eshayile, wasidwengula, kodwa uma sibuyela kuye nje, sathatha nje iposture yokuthi siyabuyela, siyamfuna uNkulunkulu, uyakusiphilisa. Ngithule nomoya wami phezu kwenyama yonke. Haleluya! Njalo uNkulunkulu mekhuluma, I've witnessed this, njalo when the Lord speaks, hayi bazalwane, kuhlezi kune instruction that is attached. Ungangayinaka nje, kodwa kune instruction that is attached. Haleluya! Uthi uMordecai umuthula Esther. Mhlambe wena Esther ucabanga ngenye indlela. Lento ishoyo yokuthi awuvunyelwe ngiyayizwa, kodwa mawuthula Esther lana, bazalwane, kwakuphuthuma. Incwadi zaseyithunyelwe in every province ukuthi ama-Jews ayabulalwa, ayachithwa, ayabhubhiswa. Kuthiwa abesifazane nabesilisa, abancane nabadala, kuthiwa ningahawukeli. uHamani umi ngey'nyawo, uthi ningahawukeli kwasani. UMordecai ume emasangweni, wakhumula iy'ngubo, wafaka umlotha, wayoma emasangweni enkosi. Amen. Kuyaphuthuma Esther. Esther ukhuluma indaba ka 30 days, ukuthi for the next 30 days angivunyelwe apho. Into ithi, Esther, kuthiwa everywhere la kwakufika khona incwadi yokuthi ayabhujiswa, kwakuba nesililo esikhulu, abantu they will weep. Weep. Kodwa uma ufika lo mlayezo ku-Esther ngaphakathi, u-Esther nje ngathi uyathalalisa nje. Amen. Baba spoke about the requirements of revival. And he spoke about faithfulness. Yazi ngithe ngimile la ngihlala khona, ngimile pondering, I'm like, faith, every time when the Lord speaks, vele kudume kimi, kudume nje, vele kudume nje. uNkulunkulu bekhuluma, kuyaduma nje ikhanda, bekudume nje uNkulunkulu kosuke ekhuluma. Ngimile la ngimi khona, ngiyacabanga, and the Lord said, "Zadok." I'm pondering on faithfulness, and the Lord said, "Zadok." I'm like, "I know about Zadok," and I quickly ran to the Bible, ngivule Ezekiel 44. Mhlawumbe singawufunda, abazalwane, ngeZulu version, 44 Ezekiel. Ngicela ozosifundela ngesiZulu from verse 10. Kepha amaLevi adeda kude nami lapho uIsrayeli eduka. Eduka elandela izithombe zawo, ayakuthwala ububi bawo. Yes, 11. Abe yizikhonzi endlini yami engcwele, abonise amasango endlu, akhonze endlini, ahlabe iminikelo yokushiswa nemihlatshelo yabantu, eme phambi kwabo ukuba abakhonze. Amen. Thank you. Bazalwane, lana uNkulunkulu is speaking about restoring the temple. Ukhuluma noEzekiel. Mnika imiyalezo ke manje ukuthi ithempeli elisha lizoma kanje kanje, and this is how amehla ami kuNkulunkulu wadonsela la ku 44 from verse 10 kuZadok, when Baba spoke about faithfulness. Ngesikhathi uIsrayeli ehlubuka uNkulunkulu, elandela izithombe, phakathi kwabapriest khona abapriest abangathembekanga uNkulunkulu, and then kwaba khona ingxenye eyasala yama faithful to God, bamenzela uNkulunkulu iminikele nemihlatshelo even if the people were not interested, ngoba ngalesikhathi abantu behlubuka uNkulunkulu, khona abamreplace ngayo, kusho ukuthi we are no longer interested. But kwakhona ingxenye le uNkulunkulu, he was zooming me into the house of Zadok. Uthi uNkulunkulu ukhipha ijudgment la ku10, uthi kodwa abapriesti abangathembekanga kimi. Khuluma noLevi, ukhuluma nabazalwane. Yes, ukhuluma nabazalwane. Uthi laba abangathembekanga kimi ngalesikhathi uIsrayeli ehlubuka eyokhonza izithombe. Phela kanti uNkulunkulu bethene kubapriest, "Niyofundisa abantu bami okuhlanzekile nokungahlanzekile, okungcolileyo nokungcwele." Malachi 2, the lips of the priest, they are ought to preserve knowledge. Ngoba abantu njalo mabefika kumpriest fanele bathole izwi likaJehova. That is why abantu mabehlubuka uNkulunkulu, uNkulunkulu esola abapriest. Uthi anifundisanga abantu babo, abafikile, hayi ukuthi abafikanga, bafikile kini kodwa bangalithola izwi lami kini. Therefore they departed from me. Malachi 2. Uthi ke la, anithembekanga. Bazalwane, they were demoted. Uthi uNkulunkulu, angizoniphuca igama ukuthi ningabalevi, niyoqhubeka nibe yibo. Uthi kodwa nizoseva outside the gate. Uthi nizoqhubeka niseve, but niyoseva abantu kwi outer court. Bazalwane, sibizelwe endaweni engcono than the outer court. Uthi niyoqhubeka niseve, but kwi outer court. And then verse 15, but the priest, the Levites, the sons of Zadok, who kept charge of my sanctuary. When the children of Israel went astray from me, shall come near me to minister to me. UZadoki yedwa ovumelekile to approach me. Nina abanye sevani kwi-altar. Demoted. Uthi, but the priests, the Levites, the sons of Zadok, who kept charge of my sanctuary, when the children of Israel went astray from me, shall come near me to minister to me. And they shall stand before. Ibona abantu abavumelekile ukuma phambi kwami. They alone are to approach me and offer to me. Laba abanye bangaphandle, baphithizela ngaphandle. The fat and the blood, says the Lord God. 16. They shall enter my sanctuary and they shall come near my table. Webazalwane. They alone are to enter my sanctuary. They alone are to enter my sanctuary. Alone they are to come near. UNkulunkulu uthi angifuni umuntu eduze kwetafula lami but Zadok. But Zadok. To minister to me and they shall keep my charge. Uthi meqhubeka uza athi ningamniki uZadoki ifa phakathi kweni lemfuyo, uthi mina ngiyifa lakhe. Ningamniki, banikeni abanye amafa kodwa banifika kuZadoki ningamniki ifa, mina Jehova ngiyifa lakhe. A better place. A better place that we are called to walk in, to minister, to serve. Bazalwane, sibizelwe ukumlandela uJesu eduze. Lithi iBhayibheli uma uJesu esezofeza lento eyamenza wehla wathabatha isimo senceku somuntu, lithi uma esethola isiphambo ngenxa yokwenzeka kwezinto, uPeter wayilandela kodwa eselandela ekudeni ukuthi ujika ikhona uya ngaphi uya bamamisa kwenzakala eselandela. Yebo, ukulandela uyalandela kodwa akasalandeli la. Ngesikhathi eshaya leya ndoda eyikhipha indlebe wayilandela eduze la eduze kwenkosi. Sibizela ukumlandela uJesu eduze. His heart, our heart. His yes, our yes. His no, our no. Faithfulness. Hallelujah. If we keep silent in this hour, where God has placed you for a purpose, has placed us for a purpose. Amen. Ukuze igama lakhe lazeke ezizweni, kuze amadolo onke avuma akhothame, that we subdue kingdoms and nations, ukuze zimvume zonke izizwe. Hallelujah. God will accomplish that through us. Through us. Hallelujah. In the book of Jeremiah 51, uthi uyizembe lami nezikhali zami zokulwa. Uyizembe lami nezikhali zami, kusho uNkulunkulu, uyizembe lami nezikhali zami zokulwa. Uthi ngawe ngiphahlaza imibuso. I will smash the nations through you. Bazalwane, we are weapons of God. We are weapons of God. UNkulunkulu mehlasela uhlasela ngathi. uNkulunkulu mephuma impi, impi yakho iphuma ngathi. uNkulunkulu mecibiyela, umcibisholo ucibiyela ngathi. We are weapons of war. Amen. And we are here, God is forging these weapons. He's forging them, fashioning them ukuthi zime njengalendlela afuna zime ngaye. Akufanele izikhali zibe buthuntu, maye ngosuku lwempi. Maye ngosuku lwempi zibuthunta izikhali. Lithi ngesikhathi sikaSawuli kwafika isikhathi sempi, akekho umuntu owanezikhali, only two people in the land babe nezikhali zokulwa. Israel wonke akanazo izikhali. We are weapons of war. uNkulunkulu uhlasela ngathi bazalwane. I read about amaqhawe kaDavide. Those people bazalwane. Those people bazalwane. Lithi iBhayibheli bamlandela uDavide e-Adulam, they were weak men, abantu ababengenagama. I don't know noma bekwazini ukulwa kodwa balandela nje uDavide, bamlandela nje. Bayithuka sebese Adulam phakathi. And David made them to become men of war. He taught them ukuthi umkhonto ubanjwa kanjani. Umuntu ucibiyela kanjani. Hallelujah. Lithi they were mighty men who defended the city. Uma sekulotshwa ngabo in the book of Chronicles kuthiwa amaqhawe kaDavid. Kodwa ngase befike eAdulam kwathiwa walandelwa nje ngabantu ababegcwele usizi nezikweletu. God is fashioning us to be weapons of war. Yes, God is fashioning us to become weapons of war. Laba bantu babekwazi ukusebenzisa isandla sakwa left nesakwa right. What kind of people are these? Babekwazi ukucibiyela besebenzisa uleft besebenzisa uright. Lithi babenyathele entabeni kube ngathi akanyathelanga, babenespeed. They were swift as gazelle. Uma enyathela kube ngathi akanyathelanga entabeni. Abantu babebamba inkemba ekuseni lize liyoshona ilanga ebamba inkemba. Weapons of war. Hallelujah. Hallelujah. Lithi they defended the cities. Bama eHebron bathi eHebron siyayithatha and bayithatha. Hallelujah. Lithi uEliyaza. Lithi uEliyaza wayelwa walwa until isandla sakhe sanamathela enkembeni. Walwa until isandla sanamathela enkembeni. Ethi I will not let go. Bazalwane, we don't let go. We don't let go, bazalwane. We don't let go. Lithi ubuso babo, hey, they had faces like lions. Bafika bengenjalo. Yes, bafika bengenjalo. But David bafundisa ukuthi inkembu ibamba kanje. Islingshot kwenzeka kanje ngaso. Ihawu, go bazalwane. God is doing that. We are about to pray. I'm done. Hallelujah. God is doing that. Baba used to say, it's no longer church as usual. Yes, it's no longer church as usual. It's no longer church, but unfortunately, bazalwane, it's no longer church. Yazi sometimes I know njengabantu abasha kunalento ethi hayi mhlambe ngizoba serious mase ngiqala ukubona izinto zenzeka, but you will be amazed ukuthi uNkulunkulu mayefika kuManoah uthi mqale manje, mqale manje eseswini manje, akangaliphuza uphu ungamphuzisi manje eseswini, awulindi until you give birth to it manje singakaveli nesisu ukuthi kwenzakalani la, but right now, hallelujah, manje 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 manje, hallelujah. Umuthula Esther in your family, imuthula Esther in your workplace, wherever God has, umuthula, ungacabanga ukuthi Esther. Don't forget the mandate. uMordecai, uEsther uthumela ingubo zokugqoka. I'm sure wena lento ukuthi umalume useyazwela umthumela, uMordecai uyayinqaba, ngishiya ingubo zokugqoka, angifune ingubo zokugqoka, ngiright la emasakeni. Hallelujah, akafune ingubo zokugqoka. Uthi hambani nimtshe na umlayezo ubuyiselele iNkosi uma uthula nokuthula at this time. When God is moving like this, if you keep quiet. When God is forging men, if you keep quiet. If you remain behind, deliverance will come for the Jews, not through you. Ungacabanga ukuthi kodwa ngoba ukuyiphalesi uzosinda. No, you not happen that way. Hallelujah. God said, "I am blowing a trumpet in Zion." He said, "I'm no longer speaking, but I'm sounding the alarm." Hallelujah. I'm no longer speaking, but I'm sounding the alarm. Ngime entabeni ngiyamemezela phezulu ukuze kudume phansi. Awakening man. Awakening man. Uthi uPaul, phaphama wena olele and Christ will shine on you. Awakening. Singama ngenyawo bazalwane. This is the heart of Jesus Christ. Hallelujah. That we move as he moves. That we become vigilant. Kwispace uNkulunkulu that we become vigilant. It's no longer those days. You become vigilant for the kingdom of God. God ngoMordecai uNkulunkulu uthi partner with me Esther, partner with me. Umthumelela incwadi uthi ngale ncwadi hopefully uthi uzoya phambi kwenkosi unxuse ngale ncwadi. Uthi uMordecai angifuni lutho but for the Jews to be delivered. Angifuni lutho from the palace but I want the deliverance of the Jews. Bazalwane. Awakening. Arise, you daughter of Zion. Wembatha amandla. Uthi umprofeti zithukulule wona kulezo ayibopho zithukulule. Because the glory of God has risen upon you. Hallelujah. Men for bazalwane, men who will defend cities on their knees, who will defend the territories for God, who will contend ilanga liphuma lize liyoshona contending. Bathi isandla sami asisuki la enkembeni. Bathi asisuki whatever is trending but isandla sami asisuki la. Hallelujah. Amen. Bantwana bami, while we are still standing, ngifuna senze this. This is one of the very important prayer esoyenza manje ekuseni. uNkulunkulu usekhulumile sangathi khonto ethe emoyeni wami sangathi singaba nabantu abasha abazothi uNkulunkulu ngikhona. And ningakhohlwa abantwana bami, uNkulunkulu kumuzwe clear uyaphuthuma. Noma kuthiwa yini bukade uyicabanga ukuthi maybe uzoqala ukuba serious angazi nini, good time is now. Bantwana bami, more than ukuzalwa nivusiwe uNkulunkulu. Ningaphekwa lento eniyibonayo. More than ukuzalwa umama nobaba, kodwa uNkulunkulu univusile, unethembe lesikhathi esifana nalesi. And ngifuna ukusho lento bathandekayo, just confirming the word of God. Niyizembe likaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuphahlaza ngani ihashi eliphahlaza kanye nenkweli yalo. Njalo uNkulunkulu mefuna ukwenza i-turn around bantwana bami.